Breaking news laphayana bafethu, Tito Maswanganyi off to Bahrain bafethu. This is a good move bafethu for Tito because mina after incident bafethu yenzeke Kings Park I wasn't convinced ngempela ukuthi uWadu can risk ukuthi amgcine uTito bafethu this season because i-attitude kaTito bafethu ibizohamba ihambe ibe yiproblem kulento uWadu bafethu ayakhayo laphana. So this is good move for both bafethu, nayo uTito ukuthi ahamba mhlambe laphana vele uzodla imali bafethu eningi because ngeke bafethu uyabona uTito i-attitude yakhe ibingeke isakwazi ukuthi isebenzele iPirates. One thing about Pirates bafethu, there's no player that is bigger than Pirates. Yena uTito usijabulisile kakhulu and futhi it will always be enye yama legend bafethu Orlando Pirates because siyiwine ngabo bafethu even ngisho league after so many years. So ba contributile bafethu ekutheni ku rebuildwe iOrlando Pirates after ike ya collapse, ngoba phela ya collapse iPirates after Roger Disa and wasithatha isikhathi ukuthi sivuke. So okafika nje uTito futhi has been winning amakhaphu kwiOrlando Pirates, so uyohleze eseyinhliziyweni zethu njengama fans, but bese kuyisikhathi bafethu, bese kuyisikhathi njengamanje ngicabanga ukuthi ama players akhona lapha na kwiPirates exciting and asafuna ukuziprove bafethu. So umuntu yabona nje even ngisho nangingashayi iViking Raw abalandeli because abalandeli ababecele iViking Raw, then umlungu wazoyishaya bafethu bajoyina bonke abadlali bePirates bayishaya, but yena wabonakala emeyedwa lapha ngemuva. Kukodwa lokho kusho ukuthi lo muntu indlela yonke team ecabanga ngayo yena akafuni ukucabanga ngayo, regardless ukuthi mhlambe sithi kuyinto right noma kuyinto wrong ukuthi kwenziwe yona iViking Raw, but ibicelwa abalandeli and i-team yakwenza lokho, but yena wabona ukuthi akangakwenzi. Nalokho futhi enye red flag bafethu, kwakhona ungafuni ukuphuma egroundini wena uyadinwa uma ukhishwa, kanti bafethu ucoach uma ithinta ama tactics ave kumele ashintshe ama players, and regardless ukuthi udlala kahle noma udlala kabi, because ucoach uma ishintsha abadlala akabashintshi ngoba mhlawumbe ukuthi udlala kabi noma udlala kahle, so sekushintsha ama tactics egroundini, sekushintsha indlela afuna ukudlala ngayo ibhola. So wena uma ukuthi wena uzoba neattitude, asemaningi ama players iPirates ewadedelile bafethu acabanga ngale ndlela. Njengamanje sidinga umuntu cabanga indaba ye-team. Kukhulu iPirates efuna ukwenza sesikwenzile already, but njengamanje sifuna ukuwina oCAF bafethu, and uma sifuna oCAF funa ukuyocompete ko-Club World Cup. So i-team eyakhiwe ucoach futhi kube i-team ezoba semqondweni owodwa. Umuntu osene-idea ehlukile kufuneka ayishiye bafethu Orlando Pirates. So ke mina naye kuTito uma ukuthi iyona ndawo vele leyana afisayo ukuthi abe kuyona, ngiyambongela kakhulu ngoba bafethu uTito siyohlezi sithi weTito awetito siyayazi phela iambulance yasethembisa bafethu amagalelo ewenzile Orlando Pirates, but ke every good thing bafethu it comes to an end. Ngeke size sithi naye akumele ukuthi mhlawumbe adedelo, because njengamanje le team eyakhiwayo mina bafethu angimboni vele uTito efitha kuyona, but ke mhlawumbe nami that's what I think. Abanye abantu bona bacabanga ngenye indlela, but angimboni. So le move le i-right bafethu, i-right for Orlando Pirates, i-right for uTito. Even ngisho uMasilela simbonile bafethu wangena wadlala ibhola exciting, ucoach kwadecide ukumkhipha second half wafaka noDansini, but still nayo Dansini was step up. So kusho ukuthi ngisho ama backup akhona bafethu at every position, ayikho iposition esizothi siyashoda ngayo. Mhlambe nathi kusangenzeka ukuthi kube khona futhi abanye abantu abasayinwayo uma kuhamba abanye abantu abadlalayo. Mina nje ngiyibona i-right le move mabhakani, ngiyibona i-right. Ngiyazi ukuthi ihlukene imbono online, khona nje abafuna ngisho ucoach wethu ahambe, and uma kuhamba ucoach bafethu osenzela kahle kanjeni kusho ukuthi thina sibuyele kube mediocre, ngoba phela lo coach bafethu singathini sithini. Hayi ngeke uWadu bafethu akanawo ucopho, yabo akanawo ucopho uWadu. Even last season bafethu wadliwa amagame amangaka, wadliwa amagame awu4, chathi wadliwa amagame awu4. Sadliwa 2 games ileague iqala, sadliwa iSundowns, sadliwa kwini, sadliwa kumakhaphu, sidliwa iLupopo, ngicathi iCastle Stars nayo futhi yashaya vele koma penalty. So ke manje akwazi bafethu ukuthi singathi lo muntu ngempela sishaya ama clean sheet amaningi even nakule season. Njengamanje emagemini esiwadlalile we have more clean sheet. Sengabe ngempela umuntu ongazi bafethu ukuthi ufunani ozofuna ukuthi afake uWadu ucopho bafethu, because hayi akanalo bafethu. Njengamanje sici nje kuWadu ngeke thina sisafuna ukumbona kuma Orlando Pirates ngoba sisafuna ukuwina, siyawafuna ama winners. Wena bafethu uthini ngale move?